yazi ukuthi kuke kwenze kanjalo kwesinye isikhathi abanye abantu into yenzayo bayithathe kancane. Kodwa la khona isikuveza noma isikutshengisa ukuthi kahle kahle iyona into ophiwe yona le. And futhi akekho okholwayo ngoba into esuke isiyenzeka isuke isuke abanye isebajabulisa, abanye isuke ingabajabulisi. Kodwa yazi ukuthi u-right umuntu ozoziveza kuwena ukuthi akayithandi into oyenzayo kunalo ongeke azaziveza ngoba kuyinyoka engakushaya uqede ungaboni futhi ukuthi ushawe yiyona. Inyoka ezokushaya ungaboni ukuthi ushawe yiyona futhi izokushaya iphendelele ingagcini ngawe. Ingagcini ngawe ishayini benibaningi. So kahle kahle ngizama ukuthi kunomfethu owayecula. Lo mfethu lo wayenokuyidlala iy'ngoma zakhe nje ehamba nje endleleni, ehamba edlalela iy'ngoma zakhe, ey'phushela yabo, engenankinga nje umuntu nje o-right yabo. Futhi hhayi angene esitolo afike athenge aphume. Liya kanjalo liyashisa futhi kanjalo futhi yena njalo futhi nelanga vele asuke ohlala emphemeni yabo. Uma ehlala emphemeni aqhubeke nezingoma zakhe. Qhamuka abanye osisi abathathu. Labo sisi uma kanjalo futhi labo sisi uma beqhamuka bame bayilalele le kanjalo bayilalele le ngoma le edlalwa lo mfethu. Enhleke mara axakeke lo mfowethu ukuthi kahle kahle lana sekuthunakalayo yabo. So into enzakalayo la basondela babuza ukuthi ingoma iculwa ubani, asho ukuthi uyena. Emva lapho bayikanjalo futhi bayincomeke ingoma uthi kanjalo uyazocula kamnandi. Bhuti wazocula kamnandi angathi ungaphumelela. Uyabona uthi nje yabo nje besayilalele ingoma bakanjalo ingoma bayilalele iphele ingoma yabo. Bacela ukuthi bacele lo mfowethu ukuthi ucela ukuthi abasendele. Abaningi umfethu iy'ngoma babonge kamnandi. Kuphinde kuqhamuke abanye nje abafethu abamaziyo umfethu kodwa futhi abanye futhi abamazi bamazi ngokumbona. Ayona isifana usadlala zona le kanjalo nje lezi ngoma lezi. Emva lapho ayidlala ingoma ayidlale abanye bamazi bancoma mfethu ucula kahle mfethu. Baphinde futhi nabo bamshaye ngalo leli gama angazi ukuthi batshelene nalabo sisi ukuthi manifika kulo muntu anothi bathi mfethu siyafisa ngathi ungaphumelela ungasikhohlwa nasebusweni wakho. Umfethu abonge ancuncise phela ajabule ukuthi ayishisa abafethu bayayithakasela into ayenzayo futhi nesitrathi sangakuba ngathi siyayithakasela into ayenzayo futhi lokho kumnikeza amandla amaningi futhi ngaze ngithi umfutho wokuthi aqhubeke ukuthi ayenze le. Kube kanjalo-ke kubona futhi labafethu kuphume nje futhi abanye nje ababili bacela ukuzwa enye ingoma abadlalele bamlalele baqede bahleke. Umfethu aqaleke manje ukuthi yabo angaboni futhi ngaleso sikhathi yabo abone nje sebehambile yabo
ukuthi yabo, so manje uyazi cha yebo, yazi la mfethu ubonile into ekanje. Yabo, so omunye-ke lo akazange azanaka akabonanga kwenzakalani kuba lo akhuluma naye la umfice khona e-shelter awubazani nje ibhathileni ukuthi nje ingoba nje abantu ne-communication kamnandi-ke hayi baxoxe hayi lo munye umfethu-ke amnikeze ithemba-ke lo oculayo, asho ukuthi hhayi lo oculayo athi hhayi yena ngeke aze ayiyeke into ayenzayo ngokuthi abanye abantu bathini nje, washo ukuthi vele abantu ngeke baze bakuthande bonke, awuyona imali, futhi lapho wayesho eqinisile ukuthi hhayi awuyona imali, khona abazokuthanda, kukhona abangeke kukhona abazopretend ukukuthanda yabo. Manje kodwa kungcono umuntu otshengisayo ukuthi akakufuni unalezo zinto, ngoba ubonisa kanje usushayekile kanje mhlawumbe ukuthi ucishe wazi uphumule umphefumulo. So nje